Wesibonelo ngema, unjani mfowethu? Intaba ihlangana abantu bahlangana mfana wami. Njani makunje? Wethemba mfokazulu. Ngiyaphila mina. Kunjani mfowethu? Ya, uqinisile mfowethu, zindaba kuphela ey'ngahlangani. Kodwa thina bantu siyahlangana. Hey wena! Iziphi-ke iy'ntaba engahlangani-ke wemfana? Cha, olangema. Athi udaba luthe lufike lapha-ke kumnamlajuqu-ke manje. Ngoba sengikutholile mfowethu. Ngathi-ke sekuzomele-ke mfowethu udaba lwethu luqhubeke. Qhubekele phambili. Ngicabanga ukuthi ufike ngidonse futhi omunye u-4 kulamazinyo lana angekho lana wamanye mfana. Wangenza inkinga angikwazi ukuthi ngilove kubhalwa lokhu njani. I-final exam ngihambe ngiyogawula. Leyo nto aze ngixoxele muntu kodwa-ke manje sengifuna ukuphindisela-ke lokho wemfana. Funa nje uhlawule ngamazinyo noma la ku-4 kulana kuleli lodwa engilidonsile. Kuyashoda bhuti. Lalela lapha-ke, mfokazulu. Lalela lapha mfokazulu. Mina mfowethu ngeke ungenze lutho mfowethu ngisho wangifica ngilele. Ya, fika nje lapho. Yabo. Uzongifica nje ngilele mfokazulu ngeke uze ungenze lutho. Kunalokho mfokazulu ungafike nje uvuse. Kunokubuyenza into. Awushaye impama noma buwenzani. Into ozoqala uyisho. Uzothi hhayi bengicabanga mfowangami ukuthi ngikubeke isandla mfowangami ngikukhulelele. Yabo. Ngeke nje vele ungiqhamuke ungikhulelela nje. Ungaqala nje impela mfokazulu. Njengoba ngikutshela nje ngiyaloja mina mfokazulu. Uyayidlalela nje uyayidlalela. Vele izinyo leli wawugcina alo khipha. Hhayi uphinde ukhiphe amanye mina mfokazulu. Ngaleli nje lilodwa awugcina.